isizwe. Yabeka kantomfowethu. Intombi asinazo la endlini. Sikhona. Hallelujah. Amen. Ngizocela ukukhulumela ibandla abazalwane. Usisifunduzile ebuzane. Hallelujah. Amen. Siceleze ngaphambili asibona nje. Jesu Kristu, haleluya. Usuku olumnandi kangaka uNkulunkulu asiphe lona namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu ngabazali bethu asiphe bona, haleluya. Igama lami uBhudu wakampunzana, umntwana kaNkulunkulu, sindisiwe bazalwane. Ngiyambonga lo musa engawutholayo bazalwane, kwakuyinto engandene muntu. Kepha mina ngayithola, haleluya. Ngiyambona ngathi ngibambile nje umusa engawutholayo, angeke ngize ngibhedele bazalwane, haleluya. Ngendlela abasengayo bazali bethu. Hey, sabathe ngiyaqalaza ngithi hayi akubona la bathi ngifuna ukufundela kahle leli kuneze ngifuna ukufunda kahle ekhaleni. Kakuba kufundo professor kancane. Bazalwane kunezulu lapho kuleya kanjena. Angiboni kahle kodwa ngizokhuluma. Khona kunjalo, haleluya. Amen. Ukhona ukufunda iBhayibheli ngabe ngicela ngifundele bazalwane manje akekho. Abazalwane ababonayo basebethi manje akekho basho bona kuqala futhi kusho kuqala, haleluya. Ithi incwadi yami wayevama ukulithanda ithende walimisa ngaphandle kwekambi. Libe kude nekambi, walibisa ngokuba ithende lokuhlangana. Kwathi bonke abamfunayo uJehova baphuma baya ethendeni lokuhlangana elalingaphandle kwekambi. Bazalwane, bazali bethu bathi mabefika bazalwane kwaku-2014 bafika bazalwane bamisa ithende. Kwakuyithende lokuhlangana bazalwane lalingaphethe bantu. Sahlangana bazalwane sihlanganela kulona. Ngizosho njalo nje namhlanje zothi abafundisi bayevama ukulithatha ithende walimisa ngaphandle ngakwaMpunzana. Laba kude ngakwaMpunzana walimisa ngokuthi ithende lokuhlangana. Bathi bonke abamfunayo uJehova baphuma baya ethendeni lokuhlangana elalingaphandle
Abazalwane siyababonga kakhulu abazali bethu bafika abazalwane kwakungakuhle empilweni zethu kwakumahlebhuhlebhu bazalwane kwangekho kuhle sisaba abazalwane kulelo tende ngiyakhumbula kube kuhle nje wamtholela la umama emncane uNkazimulo ngiyabonga mama ukungilungisa uNkazimulo kwathi mayefika ekhala ngaphandle la ithende limisiwe wakhulekelwa abazalwane bayihamba nabo ngoba ngisho ukuthi balekile bazalwane ukuhamba nabantwana singabashiye emuva ngoba isitha siyadlalela kubona kufunde kuba abazali bami ukuthi umntwana ungamshiye emuva wena usakhala ukhaliswa ukuthi ingane ngizokwenza njani siyahamba nabo abantwana bethu sibashiye futhi basale qhubeka impilo haleluya bazalwane nje ngiyambonga uNkulunkulu wathi mayifika mina ngangazi ke sasitshela ukuthi nje phela lezo ikhathi kwakuzikhathi zokuhamba kweintombi lapha kwaMpunzana ezayithathwa nje bazalwane ifika insizwa bese ifikile ikhombe nami ngase ngithi yimi nomabuso basasesene haleluya ababona bengena behamba uNkulunkulu bazalwane thema ihamba wangishiya uNkulunkulu endisamile bazalwane baningi abazalwane besikanye nabo abasayibambile bazalwane ngicela ngathi sinama siqhubeke siyibambe into kaNkulunkulu singayidedeli into esitshelwa abazali bethu basitshela iqiniso bazalwane ukuwena ukuthi uyalithatha noma uyalilahla kodwa bona batshela iqiniso and futhi mawusuhleli nabo hayi abazali nje bayangeke uyakwazi ukukhuluma yonke into uyakhuluma nje nabo bakubonise futhi ngendlela eright ibandla liqhubeke likhule bazalwane siyabonga kakhulu abazali bethu uNkulunkulu asinikeze bona ukude bazalwane lapho sisuka khona kuyefika ikhathi lapho kuthiwa siyaphuma siyovangela siyona nje imphefumulo ubona ukuthi akhomba bani khona kuthiwa uyolanda umphefumulo haleluya ngisho ngizwe ukuthi noma inyama ingavumi kodwa ngoba umsebenzi kaNkulunkulu kumele ngiyowenza haleluya ngiyabonga nje kakhulu khona lapho okwafika khona bazalwane sisuka kude kwakuseyingamaplanga sihlezi sikhonza siklina futhi indlu yethu siyithanda khona injalo amanzi egeleza hamba azophuma ngale kodwa siyakhonza siyamkhonza uNkulunkulu khona kunjalo sathi sasele nje saqeda ukuthandaza senkonzweni abona uNkazimulo ephuma benokhona abuya abazalwane benjani udaka benaphaze ngodaka ugqinze ekhanda bezongena la ubona ukuthi awazi ukuthi ungaqala umthathe kanjani umntwana messenjeni kodwa ngiyababonga nje abazali bethu bazalwane kuningi bengakhuluma ngabo and kunezinto ezithe bayivela bethi bayakhuluma abantu bethi hey njengombona nje umfundisi omunye ke umntwana wayedlala naye ke uthi ngiyahamba ngiyalalela bathi hey njengombona nje umfundisi ibandla lakhe leli selimakhele nakho umuze emva kwethu uthi hawu uyabuya ngitshela uthengwe baba angizange ngikwazi ukuyibeka phansi ngabalalela ngadaka ngekhona ngalalela bathi ke sisaphatha kwemoto ahamba ngayo uthelelwa libandla uthi hayi kwanyukela wabiza ukuthi kuyamkhipha esikhotheni lapha aqashe khona abalaleli ahambela wathi kodwa ngihambelana nabantu abadala bese besho konke ukuthi hey abe lalende khona nje umfundisi hayi ibandla akukho angabenzeli ibandla engabenzeli lwamfundisi engambheka nithe yabazi ukuthi umfundisi wethu hey ngeke ukwazi sitha lezi zinto abayibalayo nje sisebancane sisafufusa siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu ambusise baba nomama and niyasifaka istrobo masenteni yasifaka manibona ukuthi lapha kubi cha niyasibuyisa sibuya nje impela noma ngabe kuthiwa sone kangakanani anisideli niyasilandela nisifune emakhaya nisicinge nize nisithole lapho esikhona nisibuyise sizokhonza uNkulunkulu siyabonga nje bazali bethu uNkulunkulu aqhubeka landisele beziningi incwadi ebenginazo la angibone emehlweni ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise anisebahle lethe uthando nothandana sibuka la makufika ikhathi zokuthi nawe emukele uNkulunkulu ambisa Tonyule buka lapha ukuthi wenziwa njani xosho kungaxosho kwakho lokho siyabonga nje siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu amen amen
Ngiyakhumbula ngelinye ilanga sisasesetendeni ngiyakhumbula nganginey'kete ey'ngaki nganginey'kete eziwu-4 haleluya nganginey'kete eziwu-4 igebha ngiyishintshanisa sasashukula haleluya ngikhumbula sasingakwazi ukucula sasihlabelela haleluya umama lokhu ethi sizofunda ngendlela asifundisa sihluleka sasacula nanecilongo ngalezo y'khathi haleluya umama wasifundisa ukuthi umuntu wesifazane ugqoka kanjani njengoba usibona sesikwazi nokumesha sasingakwazi ukuthi ukumesha sathi mawugqokile nje uhamba wakhonza uNkulunkulu kuphelelisiwe bazalwane siyabonga kakhulu mama siyabonga kakhulu tata mina kuningi engakukhuluma ngotata nomama haleluya ngiyamkhumbula ngisakhumbula ukuthi umuphi unyaka kade sikwesithelo ingabuya ngishayekile bazalwane yabo ukushaya ungalindele ulimale nasenyameni nasenhlizweni haleluya ukube kwangaleza ikhasi ngabe ngamnyeka uNkulunkulu kepha ngamandla kaNkulunkulu nokusetshenziswa kababa nomama nanoma ngimile namhlanje kuyimisebenzi yakhe kwakukuningi ngengangathi mangimele ngiphume ngikwenze kepha nje ngiyabonga kakhulu baba nakuthi nje kwenze nje iqiniso ngokuthunywa uNkulunkulu egameni likaJesu kuncane ukubonga kwami ukhulu uNkulunkulu asazokwenza khona nasazonenzela khona egameni likaJesu nokufundisa nje ukuthi umuntu wesifazane uyakwazi ukuhlala evangelini kuyaphileka ngaphandle kwezinto zonke kuyaphileka mina abazalwane angilimeleke mina ngifuna uqamba amanga akukho ngangithi ngangakwethi ngangilimele ngalendlela ukuthi ngangisabasho noma phambi kwabantu indlela engangilimele ngakhona besides nje ngingakamazi nje uNkulunkulu kepha nje usiza uqada nebandla bazalwane kuyahambeka haleluya sizoqhubeka bazalwane iprogram yami haleluya ngicela lunge uSimphiwe Dludla azokhulumela iyudi kanye nosisi noZunzu Masondo egameni likaJesu bebe beseduze egameni likaJesu uzuliphathe kahle Salanu uzuliphathe kahle
Igama lami nguNzuzo ngamaSonto. Ngisuka eMandeni. Ngize la ngoyisipili kaBasha. Bengithanda ukuthi ngibone uSiphiwe kodwa ngimbone ngoba ngizwe kuthiwa uthe ukuthi uzoma noNzuzo wethi isingisi esingaka. Manje sengicaba nokusho isingisi. Kodwa abazalwane singisi sibeke kahle le ndaba. Ngila namhlanje ngithanda ukubonga. Bengifisa ukuthi okunye bekukhona bekubuza ukuthi yindaba yini. And then ngase ngakhumbula umfundisi ukuthi the other day wathi ngingabongabazi uNkulunkulu namandla akhe futhi ngingabobuza ukuthi kuyini kube yimina kungabe omunye umuntu ngoba yena unecebo ngami. Ukufika kwami la ngifike ngo-April. I had so much confusion empilweni. And njengamanje I'm at peace. Omunye umuntu engabuza ukuthi how come you at peace but you don't work? Because into esiyibonayo esifisayo uNkulunkulu izinto eziphathekayo. Like ngifuna ukukhomba ukuthi right now I have the house, I have a car, I have a well-paying job. Kodwa sikhohle ukuthula bazalwane. Nginokuthula okukhulu. I'm a very happy person. Yay. Ngaze nganokuthula. Lokho engikutholile ukuthula. Ayikho into ebuhlungu njengokuhlala ucabange uma kusa nje wena uyacabanga uma uvuka nje wena nje udila nemicabango. Right now ngisho ngangibuza ngingena bank balance ngithi konke kuhamba kahle because I know ukuthi icebo likaNkulunkulu nesikhathi sakhe akulinganiswa nokwamuntu futhi akufaniswa nokwamuntu. And uNkulunkulu uzokuthatha akubeke endaweni e-right akukhombisa abantu aba-right ngesikhathi esi-right. Ilokho engikufundile la ekhaya ukuthi ungakhali. As umuntu omusha ngifisa ukusho ukuthi kuyaphileka noNkulunkulu. Like izinto zomhlaba ekugcineni vele nje ziyaphela. Kodwa with God uyazi ukuthi uma ngisuka la I have a direction with impilo yami. But with God ngiyazi ukuthi uma ngisuka kuye ngizoyaphi ngoba amandla okuphila atholakala kuye. Kuningi bazalwane engakusho and ngithanda ukubonga umama mfundisi. Yena engangazi mhlawumbe ukuthi akazazela kumina ezohlala nami mhlawumbe engitshele, but izinkulumo zakhe ziyakha, izinkulumo zakhe ziyangiphilisa, izinkulumo zakhe ziyanginikeza ithemba as umuntu wesifazane ophilayo sasemusha. I can become each and everything that I want in life ngoNkulunkulu sibambisene because without God bazalana silutho. Ilokho nje ngifuna ukusho namhlanje ukuthi uNkulunkulu ukhona this verse eka Jeremiah 3 verses 15. Ethi, then I will give you shepherd after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding. And bazalwane ibola baba abazali bethu uNkulunkulu asiphe bona, usiphila abazalwane, usiphila abazali abanolwazi nanokuqondisisa ukuthi ukuhlala nabantu akufani. Sizohlangabezana nenkinga zabantu engafani, but they do understand ukuthi amandla kaNkulunkulu ayaguqula umuntu indlela acabanga ngayo. So ilokho bazalwane ngifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu siphila abaholi, asibahloniphe, sibukele kubo, angeke size siyisole. Ayigcina ngikwazi ukucula. Angazi noma ngisakwazi. Hallelujah. Amen. Muhle uNkulunkulu bazalwane zinhle izinto ezikhulunywa la ngaphambili. Sapheza ukukhuluma nje noNzuzo ngendaba yokuthi akasebenze kodwa ibank balance akayibongi kodwa uNkulunkulu izinto amenzela zona zinkulu. Hallelujah. Amen. Bazalwane uNkulunkulu simbonga ngezindlela eziningi. Hallelujah. Ngabazali bethu esinabo. Hallelujah. Mina kuningi engakusho ngabo. Kodwa okunye ngize ngikusho okunye ngizokusho ngoba ngumphathi wohlelo. Amen. Ngizoloku ngithi thasi nje kancane thasi. Kunento esake sayikhuluma noNzuzo ngelinye ilanga esontweni ethi kungani masicela umsebenzi kuNkulunkulu kungabi lula ukuthi siyithole. Amen.
kodwa abanye abantu abangaphandle imisebenzi abayisweli bazalwane. Amen. Into eyangifikela bazalwane, uNonzuzo wake wathi unesivumelwano noNkulunkulu asenzayo. So into eyangifikela mina yokuthi thina singaphakathi sinesivumelwano noNkulunkulu. If usifuna into ke la siyifuna ngamaphi ama-terms, yini esizoyibuyisela in return kuNkulunkulu. Leyo nto leyo yaphinde yabuya sengisendlini ukuthi no man, uNkulunkulu mina angikambongi kahle kahle, angaqali nokuqala kulokho asengenzele khona. Amen. Because ngiyamkhonza ukumkhonza, kodwa into engasengenzele zona akukho engathi lokho ngiyambonga ngakho. Into engiyibongayo nje engathi ngihlale ngiyibonga everyday impilo. Hallelujah. Ukuthi impilo inikezwe nanoma ubani. Hallelujah. Uyafundisa umfundisi bazalwana, akagcini ukushumayela kuphela, uyasifundisa. Amen. Amen. Njengoba ngibona nje, ngibona insizwe ezoba baba kusasa. Hallelujah. Ezoba indoda yomuzi. Hallelujah. Izifundo ziphuma kuyena utata bazalwane. Uma uyinsizwa uyakufundisa ukuba responsible bazalwane. Amen. Because mina I believe ukuthi kuba indoda wonke usinegaba sonke, abantu besifazane banegaba zabo, abantu besilisa banegaba zabo. Hallelujah. Uma indoda uyaqala ube umfana, uyaqala ube uboy mfana, ngithi ngisho kanjalo. Uqala emfaneni, yeah, ngi-right. Uqala ube nomfana uze ube insizwa before ufike esigabeni sokuba indoda. Hallelujah. Ma umfana laphana, umfana kuyi-responsibility bazalwane, ingane leyo i-responsibility. Umfana mase kuzoba khona insizwa bazalwane, insizwa nayo i-responsibility, but isuke ikwi-process yokufunda ukuthi in future ngiba kanjani indoda, ngibanda kanjani ama-responsibility, ngibhekana kanjani nezimo zasekhaya. Because indoda bazalwane nama-responsibility, indoda iyavikela, indoda iyanakekela bazalwane. Hallelujah. And mase kuzoba lesithola yokuthiwa ubaba, that is the status bazalwane oyithola masunomntwana. Hallelujah. Yes, ungaba ubaba kodwa ama-qualities endoda ungenawo, ukwazi ukuvikela umndeni, ukwazi ukondla umndeni. So nje uyabona. Hallelujah. Njalo futhi nakwesifazane khona intombi, khona intombazane kube intombi, kunyuke egabeni zomama kanjalo kanjalo. Hallelujah. Angikho-ke lapho, bengidlula nje imfundiso bazalwane, ngizo-highlight ukuthi imfundiso. Hallelujah. You are the pillar that holds my life. Athi ngimela ngise-ICC manje. Hallelujah. You are the pillar that holds my life, Master Jesus. You are the pillar that holds my life. Unjani lo mzulini? Naye manje speed bafuna. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life, Master Jesus. You are the pillar that holds my life, Master Jesus. You are the pillar that holds my life. Hallelujah. Ngiyayithanda le ngoma bazalwane. Ngifikela ekhaya bazalwane, ngiyanhlebela. Umfundisi bethanda ingoma zamaNigeria. Hallelujah. Sidlula kwi-teenage ministries. Hallelujah. Ama-teenager la ekhaya. Hallelujah. Ngizocela uAsimbonge no-Abelo. Hallelujah. Beze ngaphambili. Hallelujah. Asimbonge no-Abelo beze ngaphambili. Hallelujah. My life, you are the pillar that holds my life.
Nkosi. Yazinabahle. Igama lami ngu-Asibonge Sibonga. Ngizoma la phambili, ngizomela ama-teenagers. Singama-teenagers sithanda ukubonga kuwe mama nobaba. Imfundiso zenu ezinhle nokusitshengisa ukuthi simphathe kanjani uNkulunkulu, simsabe uNkulunkulu. Okuningi engathi ngingakusho kungaphezu kwamagama, ngathi ngingakusho ukuthi benisiphatha kanjani ngoba usiphatha kwenu siphathise kwengane zethu empilweni zethu. And futhi siyabonga kakhulu nisikhombisile indlela enisithanda ngayo. Ngithanda futhi nokubonga ibandla lonke ngokuthi nisaphothe umama nobaba kuzo zonke izinto ngoba asiqalanga la. Ngize ngifike la angifikanga ngoba ngikaka. Ngafika ngibona wangekho kuhle kangako. Sasasona etendeni ungekho mnandi futhi nakhona. Kodwa sasithola injabulo ngoba sasithola ukuthi ngoba vele sisesonkeni. Sasuke etendeni siza khona la sikhale emapangweni. Sashoda emapangweni. uNkulunkulu kodwa akabonanga ukuthi sisonta emapangweni noma sisonta phandle emapangweni. Kodwa uNkulunkulu kwazile usigcina nokusivikela nokusigcinela abazali bethu. And abakwazanga ukubheka ngoba thina mhlawumbe sila emakhaya kodwa bakwazi ukusibekezelela, bakwazile nokusitshengisa uthando. Ngiyabonga kakhulu. Umfundisi nabazalwane bonke ebandleni. Ngizacela uqale ngimncome naze ngabahle. Amen. Phinde ngicome nomfundisi ngoba umfundisi ngokukhethekileyo. Igama lami ngu-Amelwe. Amelwe ngicela ukugcizelela. Ngu-Amelwe Msimelwa. Njengoba ngilapha phambili ngizokhulumela ama-teenagers. Ngizoqala bazalwane ngibonge uNkulunkulu ngethuba ngiphe lona. Phinde ngibone nabazalwane besazongilalela. Bazalwane ngizoqala ngisho i-message eya kuma-teenagers. Ama-teenagers ala isonto ngicela ukuthi nibalulekile, nithandiwe futhi niphethe ikusasa eliqhakazile. Bazalwane kunezwi uThimothi wokuqala chapter 4 verse 12. Uthi akukho muntu oyakudela ubusha bakho, kodwa yiba isibonelo esihle kwabakholelayo ezwini nasekuphileni. Njengama-teenagers bazalwane sibhekane ney'nselela ey'ningi, kodwa uNkulunkulu akafuni ukuthi sibe ngabalandeli bomhlaba, ufuna ukuthi sibe ngababonisi bokukhanya kwakhe. Ngingasho ngoba bazalwane ukuthi sinesizathu esikhulu kakhulu singama-teenagers ukubonga umamfundisi nobamfundisi ngendlela abasiphethe ngayo. Basiphethe ngothando, inhlonipho nangokuthobeka okukhulu. Basifundise izwi, basikhuthaze, baphinde basiyale ngesineke. Baphinde basitshengise futhi ukuthi uthando kaNkulunkulu alikhethi ubudala. Bazalwane bamfundisi noma mfundisi siyabonga kakhulu ngokuthi nibe ngabazali bethu kamoya. Sibone ukuthi nihlezi nisikhumbuza ukuthi singabantu ababalulekile kaNkulunkulu. Njengentsha siyathemba, siyakholwa futhi sifisa ukukhula, sifunde izwi, sifisa ukukhula, siqonde izwi, sinike nethemba lokuthi sizolalela, sihloniphe, siqhubele phambili ngoSuJesu, Nkosi.